Mina Sitha sami. kahle yini lo ifonelayo? Yazini esifonele ukukukhumbuza ukuthi emva kusasa kodwa iba ningakazi. Kanti isuku lami selifikile. Mina sukela namhlanje ngishasuya nomngane wakho. Suqedile. Mina ngiyavuma impela ukuzokuhlaza nabantu. Uyilungiseleleke nawe njalo. Ngoba make njalo mabele enyoku uyaqala kwabona ngalo. Okusalayo. Indaba uthini Lalusi? Ulalusho ivumile ifight. Manje yini ekhathazayo? Lento ulalusho ithatha serious and mina bengidlala. Manje ama-post uzothini ngawo? Cause phela wena uvele wagxumela ukhanda ama-post.